Yeah, sanibonani wey'ngane zakwethu. Welcome back to our YouTube channel, KZN Podcast. Today we have some breaking news. They have been breaking, if you have seen it, some other channels, but I'm sorry that I'm late. But ezingena manje nezingemnandi kahle ezenzeke lapha kwaMseleku. Umseleku yena yedwa uMusa Mseleku lo wesithembu oganwe abafazi nje impela abayinqwaba nabafazi abasihlanu ngalo ugcina usne ubanisamke ona 20 na 25 usamke. So ezindaba esitholile ke zithi sekuhlasele uMusa Mseleku lapha kwamayeni kwangena umuntu wazongisho ukuthi nje ufuna uMusa inalana washo kubaqeda bonke ekhaya ungena lapha kamayeni. So khumbula ukuthi umayeni ingane yakhe yokuqala uMpumelelo uSibindi igama layo okuyena omdala kahle okay usinemdala okay omdala lo ohlala noMakhumalo bese kuba uSine bese kuba uMpumelelo base uMpumelelo known as uSibindi yena omdala ke kwamayeni kulwamuzwa kamayeni. So kuthiwa ke okay sizoyihleba ke le ndawo ngaphela manje asiyazi noma iqiniso singenile umuntu ephethe isibhamu efuna uMusa Mseleku lapha kwaMseleku kwamayeni. Lokho kuyiqiniso ke lokho ngeke sikulentuza, but ke esingekho sure ngempela ukuthi kuthiwa uMpumelelo udubule wabulela lo muntu okade ezohlasela ekhaya. Kuthiwa lo muntu ufike wamemeza wathi Musa upumusa ufuna uMusa Mseleku wangena amahlanje. Kuthiwa ke ngoba phela niyakhumbula ukuthi mayena akakabuyi mayena akekho usayihlalele kube emsukweleba la ehlala khona akekho ekhaya. So ekhaya kamayeni njengamanje umuntu okhona nogadile nohleli uMpumelelo nezingane zakubo ngoba nje sisters nje uthe nje cha andizi futhi angifuni ngisho ukudlala nawe Musa. I think umayeni first akavela adivorce le ndoda le ashika zakhe asibe noneni ayiqhubekela. Washo uMusa phela wathi akabafica ngabe ngenamadoda uthi nje bonke abafice benamadoda so ufuna ukuhamba kazihambela ngoba it's not like they were single. Badala asazoba nongabasese kodwa ke obviously abantu bayayithanda izinto, so there are still men who can take these wives. Uma ngwabe kanjani mangabe futhi ngamsola nje uthi yayijolela, but noma yena usengathathu khona phela uzofuna nje ukuthi nje ngithathe ngijola nomngamusa yabo efuna leyo publicity. But anyway asikho lapho uMusa ke usehlaselwe lapha emzini wakhe. Ngikwenzeke lokho ngoLwesihlanu lo Musa ufike wahlaselwa kuthiwa ke uSibindi waphuma wagijima wathatha isibhamu waphuma naso wangabusabuza so sinendoda leyabona usinanga umfana ukuthi isibhamu wathi abayile ukuthi phela ngizibahlala emakhaya letha okay sangena isigebengu sathi Musa wathi umsele wathi uMpumelelo akekho umsele akekho uMusa la wasathi isigebengu mkhiphe wathi uSibindi ngimthathe ngoba akekho la ngiyamfuna ke manje ngiyamfuna njengamanje ungithathele into inkosikazi yami thathe inkosi yami wathi Musa wathi uSibindi okay ngiyabuya ke wathi ngiyokubhekela nekamereni gijima uMusa omncane uSibindi wathatha isibhamu waphuma wathi ya nanga uMusa ukuthi bububu wabale umuntu wangadubuleka washona ezansi ezaleni waqhoma uSibindi uMpumelelo wathi ngeke wathi bububu wamshaya inyawo njengoba phela umuntu uMpumelelo njalo wamshaya ikhanda uthi umuthi 1 wathi 2 wathi 3 wow umuntu washona. Hayi washona umuntu. Kuthiwa ke kodwa ke singaqinisekisiwe le ndoda njengoba dimemeza endlini ibikhala ngokuthi ifuna uMusa Mseleku uyithathele intombi yayo. Kuthi usamkelo wokugcina isoka lakhe lelana akazange alale isoka ubone sebone TV naye elokho usamke emfonela abacisha ifoni angambamba angamkhuluma ese wangazi ukuthi wayemghosta kanti usamke usejournal ekhehlele na 52 years edala 62 years bawuna 70 letuzana usejola naye uthe madishe sebona ke le show walokho edinwa ke equmba afuna ukubuza kusamke ukuthi umakhwela hayi bokuthi usamke wangaphuma nama questions. Kuthiwa ke lo muntu obulawe uMpumelelo kuthiwa phela ubezovikela indlu yakubo ngoba umbulalele egcikeni. No Musa ke uMusa aqinisa kodwa usepostile wathi
Sibindi uyaphilisa Sibindi sami, amadodana amafaka nolwandle kwathi yabona mangiphethe nina ngiphethe inkunzi malanga. Ngathi ke phela noyise uyamfavor ke obviously ukuthi umdubulile. Kodwa ke phela ke ngokomthetho bekufanele uMpumelelo aboshwe ngoba even if isigebengu sisuke sifike kwakho kodwa kuboshwa wena. So noMpumelelo kumele aboshwe phela also aboshwe the fact ukuthi usidubule sesingaphandle sesibaleka sishona emhosheni akasidubulanga endlini. Kusho ukuthi isigebengu was no longer a threat mase siphumile endlini sesihambile, but nokwazi usaqhubeke asidubule ngoba sizofuna ukuzobulala abani uMusa. Kusho ukuthi uMusa amsele kusehlela ingcupheni ke impilo yakhe ngoba ngempela ke even if he was not ex kaSamkela abathu iyona ya wife number 5, but who has an audacity of getting into that house, that big house, azofuna attack uMusa. Kusho ukuthi uMusa usene inama enemies, ngaba ama enemies asemsebenzini, ngaba ama enemies mhlawumbe ama business akhe or ama enemies ama in-laws akhe noma ama enemies ngempela alonkosikazi amthathile. We do not fully know, but all we know that something happened eMzumbe and then uMpumelelo is the one ophumileyo protector umuzi kayise, kwase kusala umuntu egcekeni ekuthiwa ubezohlasela ifuna uMusa. Kusho ukuthi uMusa ngeke abulawe stroke sodwa lesathi simshayile, ngeke abulawe ile stress abafazi bakhe abamnika sona sodwa, nenkabi ziyamfuna. Okay, bye bye.